Yeah. Yimuzuzu bangibiza Zuzulwazi. Sibonga ngokwasibanyoni. Ngiyathunga lana. Ayikho into engingayithungi egcokwayo. Ngithungela abantu abashadayo ama-wedding gown nama-tradition. Nabantwana besikole, abantwana abafuna ama-matric dance. Ngiyabathungela. Ngiqale ukufunda. Ngifunde eLiseding eMamelodi. I was the first person holding disabled lapho. Bengingacabanga ukuthi bazongithatha. Bengizisola mangiloko ngi-apply ngithi ngeke bangivume lapho. But yimi student ebelisebenza kangcono kubo bonke nalaba abahamba ngeenyawo. Abanye bebeza kimi bazongibuza ukuthi la senza kanjani. Ngibanikeze i-direction ukuthi hayi yenza kanje nakanje. Ngithe mangiceda bangithatha vele ngayenza i-instructor, i-course yoku-instructor. Mangiceda bangiqasha vele ngasebenza khona. Ngisebenze khona for 2 years. Mangiceda mangisuka lapho-ke kula ngibuya khona ngeze ekhaya ngaziqalela ewami umsebenzi. Ngatrain abantu. Baningi abantu esengibatrainile. Abaningi baseLimpopo bayathunga njengamanje, abanye banamabhizinisi wabo bayathunga ngaphandle endaweni like Thembisa so Sprayed. Ngifuna nginama-student asukayo eze. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi angizange ngizibambezele ngitshela ukuthi angikwazi ukuhamba ngikwenza kanjani. No. Ngihambile ngayohlala esikolweni e-boarding school. Bengiphumelele bengiphila njengabo bonke abantu. Bengingana ukuthi hayi lo maye ngithanda ukuthi kulabantu abahleli nje banezandla baney'nyawo banamehlo. Umuntu uhleli nje kuloku uyehla uyenyuka. Abazame something. Naku nami ngihleli phansi but ngiyadabalaza. Nakuyiwa ngapha nami ngishona khona. Nakuthiwa kunama-training ngiyahamba nge-training. Ngibuye ngihlale. Khona manje sine-project yokuthungela abantwana bey'kole uniform. Singabo-CC abayi-5. Siyathunga lena eDaveyton e-Eastland. Sithungela iy'kolo. So siyasebenza kufani. Siyadabalaza siyathunga senzeni. Sigcobisa abantwana sihamba sibagcobisa abantwana ey'koleni. Ngiphe inyama ngapha, ngiphe ipapa ngapha. Ngisho izitsha zami. Just ngiyaziyakaza nje. Ngiyaziyakaza nje. Sengiziwashile. And then inyama yami nayifrijini.